nazi indaba ezinhle emabhinqa. Thina amabhinqa senizoma umuntu wasuka lokho akusekho ukujikela emva kwendlu naze nanenhlanhla abantu basempangeni. Ithosa lasigwebo lesilethe lesidi lonke lapho empangeni wemini ngomhla ka-19 April 2025. Kuzoqala ngo-9 ekuseni till late kanti ngingena mahhala abaculi sobe sinabo uma-fresh izingqwele mafinqane usikorokoro Kadla Nxumalo Mkhashaza Secret Mzimela Jakalasi uThulodu Tables uLangadi imbongo ebhinqa inkukumbane umtesho okuhle usakhe ngaye usikhumba umculo omusha ibhova leswazi uNkosi Ngema amajonga sekwandeni nonqoba izitha nabanye abaningi kanazobe siphathela uhlelo MC Phumza MC Skepe Beketule MC Shelembe MC Melisizwe kanti dance prophet yethu uMpendulo Madondo kanti mufuna ukuxhumana nabahle bemcembe ngomthinto uMagwegwe 063 005 5894 noma umthinto ungalabezi ngo66 466 1690 ngingosho ngithi ayihlangane khona Kuthule kuthi du kuyothula kuthi du ngekubone lutho kuthule kuthi du umzali uyayizala umzali uyayizala